ngiyamfebe yazi. Ngithi ngiyoqoma ubabakho wena. Ngiyomqoma ubabakho. Ngiyomqoma. Last week nje njengoba kuyi-unveiling kini ungishelile ngithi uzobona ke ngiyomshanga edidi esweni ngiyomshanga wena uyindlu hey wena angikhathalele nje kodwa leli sende limnandi le pipi le imnandi le wena ngekuyinuke le ayenginuke vela akekho ozoyinuka ke uzobona akekho ozoyinuka uqhubeka ngizokuloyela yini Zokulozola into zakho hele bukhangicela my sister ungamshaya ngiyabona ukuthi uyamfuna ngisa kamnandi lo muntu hey lalela ke sanisami ifisa umoya ngiyogaya ayikho water silo hamba la akuna yokwatwa sila una silo water my sister wena uyangihlanyazi is using you for your body this one wena use my sister wena so ngiyamyeka mina wanna leave my sister leave this woman uzobona sase muntu lo ngiyamyeka wapi leave my sister so ufuna ukuthi manje ubabakho ngiyomshanga umdide ebusweni umshaye my sister umshaye ubabakho uzozwa ngazo ubabakho ngamshaye my sister